Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami ngikuStufuza Dlanga Amandla Zulu. Umngonyaka womsavukazi Mvuleni intokazi ezalwa mamkhize. Lolu hlelo silibiza ngokuthi sikhipha izimfihlo. Okay, angazi noma imina noma ohlele isigqekeni samamelo noma umamelo hlelo lesami noma ngibuyile noma kwenzeke kanjani. Angazi ukuthi abaphathi bahlose umisa kanjani but ke khona mina today. Ngihlala bhuti wami namhlanje uzongikhiphela imfihlo. Uzongitshela kabanzi ukuthi yini le esenhlizweni yakhe esefisa ukuthi angayidalula namhlanje sike simuze ukuthi engabe usiphatheleni sabona. Sisi uyaphila? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila nami mfowethu. Ngishap kona kufani bandla. Yeah. Right? Akufani ngingcono. Okay, ukhulele kuphi? Ngikhulele endaweni yaseBabanango. Babanango? Yes. Where is that? eBabanango mangabe uqeda kudlula eMelmoth. Ubheke ngasenquthu kukhona indawo in between Melmoth and Nquthu. Oh, okay. Amakhaya? Yes, indawo semakhaya nje impela. Oh, nakhona niqomisa ngeduku. Impela iduku sampela. Ngiyazi. Ukhishela impahla. Kunjalo impela akukho lokho ukuthi nje kuthiwa kuyathandana kuphela kusuka isigaba sokuqala ukuthi intombi ihambe yomisa iduku ekhaya before everything. Kodwa imaki, mimisa iduku sekusho ukuthi usezoshada yini la? Hayi, siqala indlela. Asazi indlela kuyenzeka niqale kodwa ingasafiki lapho kodwa khona siqala yona indlela. Oh, okay. Yes. No, yes. Yini ke lesinhlizweni yakho ofisa uyikhipha namhlanje? Yabona dadewethu le ndaba inkulu le ndaba sengihlale naye isikhathi esithi asibe sidenyana kodwa ke into esingenza ukuthi ngifuna ukuyikhipha manje ukuthi ngathi iyakhula indaba yabo. Okusho ukuthi kukhona umfowethu ebengihlala naye umfowethu nje iyezilamana naye ongaphambili kwami ekhaya uyabo. So umdala kimi so ngisuke mina emakhaya ngiza la eThekwini ngizobheka amatohweni bese vele etohoza la eThekwini umuntu nje otohoza kahle uyabo. So mengifika ke ethi la eThekwini ngafikela endlini yakhe emqashweni la ahlala khona ngawumuntu ohlala khona nje isikhashana impela ekhulekile ngenankinga because bengide ngizama yabo lento kufaka ikhala ufuna ikhala zomsebenzi ngahlangana. Okusho ukuthi ke umuntu azwana naye naye ohlala khona la eThekwini. Okay. So umuntu obejwayele ukufika endlini bebe ndawonye ngoba indlu nje inamakamera nami benginekamera lami. Yes yabo. So njengomuntu ke mina obebuye ngesimo sokuthi ngihlezi ngikhona endlini ngoba angisebenzi ngisabheka imisebenzi untombazane kodwa lo bekwenzeka uthola ukuthi umshiyile endlini nami ngikhona endlini yabo. So sasijwayelene nje ngoba phela bengumfowabo wami womuntu athandana nawe yabo. Nisale noba u2 endlini. Sisale so2 endlini. Nentombi kamfweni. Hayi kulungile ungaqhubeka isanazi. Manje ke zenzeka ke izinto yabona ngokujwayelana nje uyazi umfowethu ukuthi ngumuntu mina okwazi ukujwayelana nabantu like ngiyakhona ukusocialize so ayikho into ebemthusa ngisho ngibona ngiclose kakhulu nomuntu wakhe ngoba uyazi vele ukuthi nguhlobo lomuntu olukanjani. Kodwa ke kuthe ngokuhamba kwesikhathi ngicabanga ukuthi sasisele nje siso2 lo ntombazane endlini. Ngibukela nje iTV usually ke uma ngabe khona ekseni uyayenza nje ngisho ukudla sihlalele sidle sonke yabo. Wangijoyina ke sihlezi sibuka iTV ubafa kekho usemsebenzini. Sibukela lento esiyibukayo lapha kuTV angazi kwenzeka kanjani ukuthi sigcine sisondelana. Hayi bandla nisondelana kuphi manje? Sisondelana la kusofa la ku couch la sihlezi kuyona sibuka iTV yabo. Sagcina siyabantu abangathi bayasondelana. Uma ngabe sisondelana ngosuku lokuqala mangikhuluma nje iqiniso nami ngathuka because ngangalindele ukuthi kwenzeke into efana naleya yabo. Ngangenayo into kahle kahle mengakuveza ngoba phela ugcine sephahlukene ukuthi umuntu owakazizwa engithanda eqala ukungibona yabo. So uveza ukuthi ke uveza ukuthi umfowethu unaye ngobani ngoba uyamsiza kakhulu ngekwemali. Oh, okay. So sagcina ke sesijola ke simfihlela umfowethu. Hayi. Uma sijola simfihlela kumfowethu ihamba ikhulu indaba kangangokuthi untombazane igcine sengitshela ke leyo nto ukuthi yena uyangithanda. Umfowethu kodwa akanalo uthando lwakhe lokwangempela uhlezi because umsiza ngokwemali. Manje ke indaba ifika kuphi esigabeni sokuthi ngibone ukuthi okay bekuyindaba yona
ebengikwazi ukuhlala ngoba angeke ngithi nami ngikhethile or something angazi yabo. Hhayi, Angazi Madoda. noma ngikhethile. Kodwa ke manje into esingenza ngifuna ukuphumela obala ngalento ukuthi uBafo usekhuluma ulimi lokuthi usehlela ukuthi eyovela kubo kwaNtombazane. Oh. Manje mina into engiphatha kabi kakhulu ukuthi ngiyazi ukuthi le ntombazane ayimthanda uBafo. 2 Mm. angazi noma ngiphatha kabi ukuthi ngiyazi ayimthanda uBafo noma ngiphatha kabi ukuthi mhlasimpe nginesikhwele yini angazi uyabo. Kodwa ke khona into ithi ayibe kanjalo. Angazi noma uBafo ngithule nale ndaba eqhubeke emlobole kodwa kumloboleni kwakhe ngiyazi mina ukuthi udlalela ngaye akamthandi. 2 angazi noma kimina kuzovumeka ukuthi eqhubeke nomuntu ngoba phela nami lo muntu ngiyahlangana naye. Manje nje le ndaba inkulu and iyangilimaza manje ngoba uBafo umuntu okhombisa ukuthi ngempela useyimisele ngokuthi ethathe igap lokuthi ufuna ukuthi emthathe lo ntombazane. Bana Umntwana bakabi naye. Oh, okay. Umntwana bakabi naye. Sure. Bese benesikhathi esingakanani bendawonye mhlawumbe uBafo wakho mechaza? Ngicabanga ukuthi uthe mebechaza mengifika mina eThekwini ngifike already sebeneminyaka emibili bendawonye. Oh, okay. Beneminyaka emibili bendawonye. Ngicabanga ukuthi ungenele kunyaka wesithathu manje bendawonye njengoba uBafo ke esehlela ukuthi ufuna ukuyovela kubo kwakhe. So ubhuti wakho ipersonality yakhe injani? Umuntu ongathi umuntu onjani nje mongamchaza? Iyaphila le yansizwa yakithi. Iyaphila kakhulu le yansizwa yakithi. Inothando oluningi futhi. Ngoba iyamthanda kakhulu uNakhuzana untombazane lo. Mangase ezwe lezi ndaba ofuna umdlulisela zona namhlanje. Awubona mhlawumbe ukuthi uzosha indlu. Yabona impela ke ilapho impela ke ngingazi khona ukuthi kuzokwenzakalani. Ngoba lemfihlo iyinkinga ngoba angazi ukuthi reaction yakhe izoba kanjani. Yabona nje sisilapho mhlawumbe ngithi ngiyakufihlela kodwa manje ngisho ukuthi untombazane manje ungathi uyasola nanokuthi uyithwele. Yabo manje kwanaye akazi ukuthi mhlawumbe ubaba wengane uBafo noma imini. So yonke leyo ndaba leyo ekusoleni kwakhe ngicabanga ukuthi besemtshenile vele uBafo yabo. So uBafo umuntu ose expectile ukuthi uzoba nomntwana yabo. So ngicabanga ukuthi yona esizathu esesimenzene ukuthi efuna ukuthatha isinqumo sokuthi emthathe ngoba bese bekhuluma into kanjalo noma ke kungabikho into esebeyikhulumile ngicabanga ukuthi sikhulunywe officially untombazana usasola yabo. So manje angazi ukuthi uBafo uzoyithatha kanjani le ndaba mengathi uyayizwa kodwa khona ngiyabona ukuthi ekugcineni kumele egcine yazi ukuthi kuzokwenzelana emva kwalapho angazi kodwa as long as mhlambe egcineni iqiniso lizogcina lifika kuyena uBafo yabo ngoba ayikho mnandi lento eyenzakalayo. Imba ake sibuyele la siqale la esofeni ngokusondelana kwenu kade nibuka iTV. Ubani ke waqala wasondela komunye and ubani oqalile nje umnyakazo phakathi kwenu noba u2? Okay, ukusho ukuthi sasihlezi sibuka iTV, uhlezi kusofo lapha eceleni kwami ngihlezi kulonga la. So ke sesijwayelene vele yabo siyayixoxela nje. So sibuka iTV yena ubusy futhi ngicabanga uTikTok ubusy uyascrolla nje lapha kuTikTok. Shuthi ebone into something interesting afisa ukuthi engibonise yona. Ehleke nje bese yasondela ezohlala la eduze kwami yabo. Okay, indaba isuka ngefone. Isuke ngefone esondele ehlala la eduze kwami engibonisa lonto leyo ke sihleke kuhleke kanjalo. Egcine umuntu ohlezi khona la eduze kwami like sigcine wena awusasuka ngani ke manje ngoba phela sekubonisile ke manje fonini cadlula. Awusuka ngani ke mhlawumbe ongcono mhlawumbe uye kamereni mhlawumbe uyithatha isite engekho because uyazi udumbu yemfowenu. Cha mina emaqinisweni ngempela ngangingenakho lokho ngoba ngeke ngasho ukuthi mina ngomuntu vele oyikhule ngijwayelene even namantombazane nabo ngisho abangane engijwayelene nabo amantombazane yabo. So angibanga nakho ukuthi mhlasimpe kukhona into ethize ngaye kodwa ke engigcine sengikwazi ngokuhamba kwesikhathi senginayo ukuthi vele kwakwama moves ayewenza ngoba even ukugqoka mina benganotice ngisho ukuthi emesendlini buye ebhinca amathawula lawa kuphela engagqoki nani bekuyinto engayinaki because amehla bengambhekile ngoba ngazi ukuthi umuntu kamfowethu yabo kodwa ke kuthe mase sesihamba sekwenzekile lento lesesindawonye like uyazi ke abantu bengabe sebe enjoy into yabo sebegcina sebexoxa ukuthi yazi phela wena kahle kahle kade into kanje yabo. So into ahambe sengitshena yona ngokuhamba kwesikhathi ukuthi wayenenhlose kanjalo ngoba
leyo nto nje yakusofa sasihlalele Mm. sengibonisile sehlela eduze kwami mina nginake lutho kahle ngifocus ku TV yena uhlezi in as much as bu TV but still ubusy ngefone yabo so emva kwalapho angazi ukuthi mebuka lama video khona lezi zinto zabantu laba ngazothi bangazi mina ngasemakhaya abantu aba romantic laba abagona nani benza lonke lonto lezo kushuthi angazi noma usisi wagcina ezizoshiselwa igazi yini yabo ngathola sengibambeka ngendlela engibambeka ngayo nami ngalingeka ayi kodwa kusema yazi kuzwakala ngazuthi uyena ugirl owaqala nje yonke into yena mina nganganakile sengizwe ngazi nini ukuthi ngoba kuze kufike esigabeni sokuthi ezengitshena ukuthi cha wena shame uthatha kancane kwakunini kasa ngikutshengisa into agcina amagama agcina sewakhuluma la ukuthi vele kahle kahle bekuyinto eyene bekade eyenza ola lonke mina ngifikile endlini njalo mina nginake angikho sidalo lapho yabo so manje lento le ithanda ukuba indida ngoba manje phela angazi noma kahle kahle nami sekunesikhathi sekunesikhathi lento yenzeka and nami sekunesikhathi ngiphinda phinda ngiba naye manje uyazi ukuthi mangabe nihlangana nomuntu lento okuhlangana kwama souls le nawe ugcina usuzizwe ngazi ukuthi kukhona okukhona kuwena ngaphakathi yabo manje mawuqala ke usuyenziswa ke lento okade ungayinakile usuyinakile ke manje ngoba sithathiwe yabuyiswa yabeka lapha kwakho kuthiwa nansi la phezulu kwetafula akusathi iqwebu nje emqondweni uthi hayibo intombi ngangifowethu nje lena abona dadewethu izilingo ziyenzeka kuyenzeka ukuthi khona isilinga sithi mesikulinga ebese uthi ayi ungenxa ukuthi mhlasimpe amehla wavalekile usheshe evuleke amehlo kodwa khona isilingo angizokubeka nje ngegama lethi khona isilingo vele sibe mnandi isilingo angisho ukuthini kodwa isilingo simnandi khona isilingo sithi mesenzeka vele uyabona ukuthi hayi mhlawumbe bengingalibele ngisifake ngaphansi kwetafula sizoqhubeka kodwa ke manje into esingenza ngisabe ingoba ubafo usecabanga ukuthi evele kubo kanti ngaphezulu kwalokho ukusolakala indaba zokuthi untombazane uyithwele manje iyona ke indaba mengase kuthiwe yakho umntwana mekungowami naye ubafo wakhe ngoba vele usabafowethu naye wakhe umntwana kodwa ke phela ingane yakithi yabo ngishabe ukuthi uyizaleke phezulu kwesimo ezinjani eyakithi awugqoka icathulo zamfowenu ke kulesi simo esinje yini nje ngafika kuqala emqondweni mawutshela indaba enje khona kunzima kuyena umfowethu ngoba emaqinisweni ngumuntu obukeka njengomuntu kahle ngeke ngithi ngibuka ngumuntu ombetrayile esimeni sokuthi ebengisiza ngendawo yokuhlala ngihlala kwakhe ngidla kwakhe ngiphila ngaye kahle ngizozama amathuba emisebenzi mina ke sengifike ngenza into efana naleyo yabo wena awunayo intombi lana nje eroundini ngisanda kuba nayo sekuntombi yami yabo usanda kuba nayo emva kokuba kade uthanda nentombi ngafweni siphela ke ntombi yami nami bekumele ngibe nentombi yami ke ntombi yami yona ke uke bayitshela iqiniso sikwenzalana impilo yakho manje angikaze ngikhulume nayo ngalonto leyo ayiyazi lonto leyo yabo ubudlelwane busabusha busasebusha ubudlelwane bami naye bengaze ngimtshele into efana leyo kodwa lo kamfowethu bengimtshenile ukuthi sekukhona umuntu esengizwana naye noma ke umuntu okhombisa ukuthi imphatha kabi lo ndaba ngazi kodwa ngoba naye phela ukhona umfowethu futhi mina naye asithandani yabo so kodwa ke angazi kahle ngicabanga ukuthi nami bengitshena ukuthi ukumtshena kwami lento ngoba nginakho ukushawa umnembeza ngalento le yabo ngifisa ukuthi ngiyiyeke ngoba bengeke ngasho ezinye ilinga yiyekeki yabo mhlambe bengitshena ukuthi ukumazisa kwami ukuthi kukhona omunye umuntu okhona mhlasimpe kungase kumqhelise kumina kodwa ke ubukeka umuntu khona kunjalo yena osathanda ukuthi ebe nami yabo ngoba usunginikeza inamba yamfowenu asike sivele simfonele simuze ukuthi uzoyithatha kanjani lolu daba lolu mfowethu hawu angazi mhlambe namhlanje ngeke ngibe nendawo yokulala nje sas Yebo, hello. Kunjani bhuti? Siyaphila njani?
Siyaphila nathi ukhuluma noStifuza Dlangamandla from iBlack Life TV. Oh yebo Nkosazana ninjani? Siyaphila. Ukuhlelo la sithi khona sikhipha imfihlo so ngihleli nomfowenu namhlanje ngivakashele nomfowenu. Khona into afisa ukuthi ayikhulumisane nawe. So bengicela usumlalela. Umfowethu. Yes. Bengicela nje umnikeze ithuba nje umlaleli. Okay. Ngicela kanjani? Sure bafu. Yeah mfowethu, wena usufuna ku TV manje. Hayi akutheni indaba engatheni mfowethu. Hey khona into ebengifisa ukuthi ngikudlulisele yona la mntaka baba. Hey manje ngibonile ukuthi iyangisinda ukuthi ngivele ngikhulume nje nawe nginawe eduzane. Awu, hayibo. Ungazi ku TV mfowethu uyazi nje ukuthi mina nalezi zinto zo TV. Hayi mfowethu mhlambe angivele ngitshene mfowethu. Hey manje yabona mfowethu indaba kaNolwazi mfowethu. Unolwazi, yeah. Hey kunento mfethu eyenzakalile lana ngani uma ngizothi yenzakalile noma eyenzakalayo engicabanga ukuthi kumele uyazi mfowethu yabo. Mfowethu uright unolwazi la khona ngicela ungitshele, ngicela uvele ukusheshe uhlale phezu kodaba kwenzakalani? No, hayi uright mfowethu unolwazi ngisho ngoba njengoba fokade sikhuluma nje ngendaba ukuthi ucabanga ukuthi uyovela kubo yabo. Manje mfowami kunento ebengicabanga ukuthi kumele uyazi ngaphambi kokuthi mhlawumbe uqhubeke nalonto leyo ebekunzima ukuthi ngikutshene ngalesikhathi kade ungitshena kodwa mfowethu ngiyabona ukuthi kumele ugcine uyazi le ndaba. Kungabe ke njalo usufuna ukungilaxaza ekubeni nomkhongi mfowethu. Cha ukuba wena umkhongi mfowami uyazi ukuthi noma inini mfowethu kodwa ngithi mntaka ma uyazi ukuthi ngikukhonzile mfowethu. Mfowethu kusobala. Hey manje kushuthi mfowethu indaba yakhe ithi njengoba unokujwayela ukusishiya nje lapha endlini uma ungabuye etoheni mfowethu. Kahle mina noNolwazi siyathandana mfowethu yabo. Hey mfowethu yabona uzoqala lamahlaya akho ke manje uyabona. Cha mfowethu indaba le iserious mfowethu mina noNolwazi sigcine sekwenzeka njengoba ububona nje sisondelene kakhulu. Sigcine kwenzeka ngempela ukuthi sigcine seyabantu engathi bayathandana yabo kahle yabo. Ngila kangangokuthi nje sesilala ngazi igawe engaki mfowethu yabo. Manje mfowethu umuthi ufuna ukuyovela kubo lento angiboni ukuthi izokwenzeka ngoba mfowethu yabona bengakutshena nje mfowethu ukuthi ukhulume nanolimi lo kunolimi lokuthi mfowethu kahle akakuthanda uyakusebenzisa ngoba nakho wena uyamsiza ngemali even lapha endlini lahlala khona wena umkhokhele rent. Wena wazini ke wena ngothando ke wazini ngothando ngoba ngikaze ngikubone ngisho lethi intombi lapha endlini angaze ngikubone ngisho usuzongitshela wena uthandana noNolwazi unolwazi wami. Hey mfoka baba indaba injalo Nolwazi kahle mfowethu mengakutshena iqiniso nje akakuthandi bafo wena akakuthandi uyakusebenzisa yabo. Manje mina ugcine wangifetha nami ngagcina ngilingeka mntaka baba. Siyabantu nje impela esebenzele izinto mhlambe akuphelanga ngisho 2 weeks ngifikile lapha endlini kusukela lapho kuze kube manje sabantu abahlanganayo nje siyalala ekakhulukazi mangabunga ekho emsebenzini especially uma uhambela ama trip ojwalo kwahamba ahamba for amaviki onke yabo. So mfowethu ufuna ukungitshela ukuthi wena ngiyakuthatha ngizokufaka la ngaphansi kophahla lwami mfowethu ukhokha mina irent lapha wena ugeza mina udla mina wena ujikela mina futhi mfowethu ngicela ungitshela ukuthi ngiyaphupha noma mhlawumbe uyadlala. Hey mntaka baba yona injalo indaba manje ngiyabona mfowethu ukuthi akulona icebo elihle ukuthi uqhubeke nalento ukuthi umlobole mfowethu ngiyazi ukuthi uyamthanda mfowethu kodwa angiboni ukuthi kuyicebo elihle ukuthi uqhubeke nale ndaba ngoba mfowethu ayizukuphela kahle yabona ngoba ukuphi wena yena ukuphi nikuphi nobabili niplanile lento eniyenzayo njengamanje niyangifonela nje ninobabili lapha. Cha mfowethu angikho naye yabo usendlini yakhe endlini. Lalela la mntaka baba yazi asenze kanje angikufice endlini mina ntamba masikhulume kahle. Cha bafo
namhlanje bengihlela ukuthi angizukubuya endlini yabo kukhona la ngizobe ngikhona yabo kodwa bengifuna ukuthi le ndaba uyazi mfethu angeke ngikwazi ukubheka emehlweni. That is why ngithi angikutshene namhlanje ngoba ngihlele vele ukuthi angizukubuya endlini mfethu yabo. Mfowethu wena usulale nonolwazi isikhathi esingakanani? Isithe kuba sidenyana bafu. So mina mangiphuma ekseni uyasala wena ungena ekamerweni lakho. Uyena ebeza lapha ekamereni bafu abengayi ekamereni lakho. Angitakela wena. Wena uyangitakela wena. Ngike ngikufice nje namhlanje uzobona ukuthi ngubani. Usufuna ungiphendule ungenza umuntu engesiyena ke manje. Cha uxolo mfowami Uxolo ulale naye kaningi amahlandla amaningi uthi uzongithetha uxolo phela usuxolisa entweni oyenze okuyiphutha akusile iphutha lelo lenzile wena. Cha mfowami ngiyacela mfowethu. Buka manje uzongihlambalaza ungifaka ezweni lonke ungifaka kothi bunge ukwazi ukungcono mhlawumbe ukuthi lento uzoyikhuluma ubiza umndeni ongcono usungazubiza o-TV obala obabizile manje angibazi ukubala abantu umhlambalaza uthi mina mfethu mfowami awubazi abantu wena yazawubazi abantu cha mfowami yazawubazi abantu wena usangibiza ngomfo wakho uxolo mfethu yabona ke eyogcina ngci sasihlezi silwa nawe esikhula sidlala sidlalisana kabuhlungu uxolelwa yabona ke le ikhombisa ukuthi wena awusiyi umfowethu wena nje awusiyi umfowethu ungcono ngisho umuntu engimpicela emsebenzini ongcono wena. Enye into futhi ebengifisa ukuthi siqaphele ngoba bese ngizwile ngiyazi ukuthi mhlambe wena ubuwazi ukuthi wena uyazi naye kuphela indaba ukuthi ngazi ukuthi uyithwele naleyo ndaba ngazi mfethu ukuthi angifuni ngempela egcineni bese kuba sengazi ukuthi kanjani yabo kodwa ke angazi nami bese ngitshenile ngiyazi ukuthi wena uyazi wena uyitshe ukuthi niyazi nobabili kuphela kwamanje kodwa angazi angeke ngisho ke kuyona ukuthi kukanjani ufuna ukuthi mina ngizitshela ukuthi ngizoba nengane nomuntu wami engithi ngizomkhokhela ngimlobole wena mfowethu uthule nendaba uyazi ungibuka isilima nje ubona isithuphe ethu la. Hayi uxolo mfowami naye ngiyacela ukuthi ungamlwisi mfowami ngoba iphutha liyenzeka mfowami. Yazi angisanganela wena. Ngathi kwatile kakhulu. So uthe ngiyaza kufica endlini today uzoya kuphi? Kwangoba ngiqamba amanga ngithi nje bengeke ngibebike endlini ngoba vele angazi ukuthi ngizokwenza njani ngoba ngiyacabanga ukuthi enye indlela engingakhona ukuya kuyona yiyo le yakhe uNtombazane kodwa futhi ngiyazi ukuthi umuntu uyangidinga uzongibheka futhi ngakhona uzongifuna khona ngoba kwayona le yandla ikhokhelo yena futhi angithi manje ayikho indlela ukuthi ungagoduka ekhaya straight. Inkinga ukuya ekhaya ngoba vele namanje indaba ngoba ngiqeda ukukhuluma naye for sure ngivala ifoni vele uyangibhixa nasekhaya manje so nasekhaya futhi ngumuntu ongacabanga ukuthi wamukelekile njengamanje uzofonela ekhaya vele manje. Kunezinto abathi ama generational cases njengoba usuqalile nje kanje ukuyokuphatha kanjani lesimo lesimezidlulele enganeni zenu zidlulele nakuzizukulwane senu nje kube into nje ebe umlando oziphindayo enzalweni yasekhaya. Angeke kube kuhle futhi angeke ungiphathe kahle dadewethu njoba ngiyafisa nami ukuthi kube khona indlela ukuthi umfowethu sigcine sihlambulukelana naye sidlula kulento lena kube nenhlambuluko yayo ngoba emaqinisweni ngempela nami ngalingeka yabo angisho ukuthi ngiyayithethelela ngalokho kodwa ngalingwa egcineni kosuku nami ngalingeka uyabona. Ukuthi ke ngoba le ndaba iyinkinga ngoba angazi nami noma mhlambe ngiyamthanda uNtombazane. Hawu awunayo futhi sho ngiyamthanda noma umthandini. Cha ngabe ngiqamba amanga dadewethu ngoba ngisho ukuthi ukuhlangana nabantu ugcina kuba naleyo bond yabo mina mhlambe ngaze ngithi ngine bond ngiba nesikhathi esiningi naye even ukudlula umfowethu ngoba umfowethu umuntu ohleze ebusy so ukuhlala nomuntu isikhathi esiningi nenza izinto ezenziwa abantu abathandanayo kuyayikhanda lo nto leyo yabo
ngoba angazi dadewethu ish. Nikhula nonke nomfowenu? Sikhule nje ndawonye sonke emakhaya. Umuntu onjani mekuza ngase kuziphindiseleleni yena? Umuntu onjani nje mhlambe monile umuntu ophindiselayo noma izinto uyayishiyelela kanjalo? Mengabe umuntu ophindiselayo kuye kube strong kangakanani mase kubuya ngakuyena? Yabona ke mengabe ngikhuluma nje ngaye nangendlela enza ngayo. Engicabanga ukuthi mhlasimpe ngoba ngwakwabo noma engeke kube ukuyiphindiselela kwakhe kube ukuthi kukhulu kangako kukhulu kuphela ngoba nakho ngiyazi ukuthi njengoba kuyena umuntu okwamanje engisaphila ngaye engigqoka yena engenza yonke into yena ngicabanga ukuthi nginyela isihlahla engikhosela kusona yabo ngeke ezephinde futhi ezephinde engisize ngalutho yabo nje kahle kahle ubudlelwane bethu ngiyacabanga ngoba kakhulukazi njengoba ngazi ukuthi umthanda kangakanani untombazana so vele noma engekho lubi angalwenza kumina kodwa angicabanga ukuthi sophinde sibe nakho kuhlangana nomfowethu yabo angazi kodwa phela ke mhlasimpe umndeni ngoba vele umndeni uzongenelela egcineni kosuku mhlasimpe iyohamba ilungiseka ngazi yena unolwazi uzizwa kanjani ngomfowenu mina ngazi ukaxoxa athi nje akathanda ukukhuluma kakhulu ngaye kodwa nje into ayivezayo yahlala obala ukuthi akekho naye ngoba emthanda ngoba uyamsiza financially akamthandi yabo so nje kuphelela lapho kangangokuthi nje ngisho kuba naye sometimes uze funa ukumavoida mina kwesinye isikhathi kukhona nje ubusuku bekwenza kubona unolwazi ethi umuntu obhizi ngomsebenzi wakhe esikole mina kuba fuyazi ukuthi bakhona abafethe bese ngijwayelene nabo nje la enakhuzaneni ngube umuntu sometimes engithi hayi ngizobe nginabo kanti ngibhiki ngale naye yabo so kangangokuthi ngaleyo nto leyo uyambaleka sometimes uyambalekela ngisho kuba naye yabo engibize ethi angize mina ngize off umuntu obhekene nalesi simo lesisicishe sifane nesakho ungathini kuyena mhlasimbe into engam-advise ngayo dadewethu nje ukuthi mhlawumbe nale yokuba ngaphansi kophahlo lodwa nomakoti noma nentombi yamfowenu asizameni ukuthi si-avoid yabona because phela nihlobene asihlobene egcineni kosuku and singabantu sinemizwa ngoba nami ngagcina ngilingeka ngendlela engalingeka ngayo yabo so lento ingagcina ngoba mina singilimazile already so nomunye umuntu angifisa ukuthi mehlele ukuthi kulimala ubuhlobo noma ubudlelwane nomfowethu ngenxa yomuntu wesifazane yabo so ke ngam-advise nje umuntu ukuthi kahle kahle abazama ukuthi beyiqhelanise lento yokujwayelana kakhulu nomuntu ongahlobene naye wesifa obulilo bungabona obufana nobakho asizameni ukuthi mangabe ngekho inhloso eyithize noma ngekho ubudlelwano obuzolimala ngayo asizameni ukuthi si-avoid mangabe kunento efana naleyo yabo Siyabonga kakhulu ukuthi usivakashele kuhlelo lethu kodwa ke ngiyakucela bandla ke ubuye uzithobe ukuthi mhlambe manje ngeke aza kuzwe kahle ngoba vele ukwatile umfowenu kodwa nje ekuhambeni kwesikhathi uhambe nje uyoxolisa nizama ukuthi nixazulule isimo senu hayi ungamshiyeleli kanjalo enenhliziyo evutha kangako akezwa kahle kodwa engingakwazi ukuthi koba lula ukuthi ngoba nami ngeke kube lula ukuthi ngivuma ukuthi ingane yami ukuthi yami ngani ngizofisa ukuthi sidlulise naleyo ndaba ngoba ngifuna ngoba bengimtshena naye ngoba kufuna yazi ukuthi egcineni kosuku uma ngabe ingane yami kumele kucace ukuthi eyami so angazi in terms of ama DNA njengoba mina naye sigazi elisondelene kodwa mhlasimpe kuzoba khona indlela ukuthi kuveze iyona into kuphela engicabanga ukuthi komele siqale sidlule kuyona siyilungise icace ukuthi ingane yami eyami yabo yena usengaqhubekayo nentombi yakhe kodwa nje ingane yami ukuthi eyami Siyabonga kakhulu bafo engazuthi yonke into ingagcina isilungile ekuhambeni kwesikhathi. Hayi siyabonga kakhulu dadewethu. Mbukele lapha ekhaya siyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare. Ngiyathanda kakhulu. Bye. Yo, hi. It's the Black Life TV.